Angibingelele kumkhanya ukuthi TV ngibingelelwa ukhangelano kaMhlongo enkandla eqhudini ishoba lenyathi usezakhele udumo ngegama lika DSD khona igama elisha lapha naloqhoko bathi luphi asenjabulela uyidlulela angibonge ithuba bathi umkhanya ukuthi TV ngibonge ithuba elikhulu igama lami uThokozani ngomasokandlana ngomphesheya abanye bathi ngusomnandi ngusomlekela ngusomdelicious ngicela uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisa igama lami nguVusi Mavusana kwi channel ehamba phambili umkhanya kude TV bafowethu inkulu indaba ke lapha nawe ingane zakwethu sola umona ke lapha nawe ingane zakwethu kuwelile emchunu ngemoto kangizwe aphiwe ngabakwa JAC ke lapha nawe ingane zakwethu ngale ukukhuluma kakhulu ake ngidedele iclip uzwe uwelile ekhuluma ke lapha nawe ingane zakwethu ngodaba oluthinta imoto aphiwa zona ungizwe le moto iphi le eseqale nayithona nakwakuthiwa ngize esitheki ayikhali ngibonga scam mina ayisikashi nje ngani sibonga isikashi ngibona ukubona lese eqaleni bese ngiyabonga iphi ngiyibonga nje mase nonyaka usho kanjalo ke kuwelile emchunu mina ngiyafisa ukuzwa uvo lakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngalolu daba Mawumusha ngiyacela wenze okulungile aqinise subscribe cenze nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha. Jula nomfazi uye kwaqhumisa bame parking jula nomfazi kwaqhumisa bame parking jula nomfazi uye kwaqhumisa bame parking jula nomfazi